inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngisukuma nokumbonga uNkulunkulu bazalwane. Ngingenile ekhaya lezwi. Kube nomehluko omkhulu kakhulu empilweni yami. Bazalwane lomi ngaphambi kwenu uThandeka wakwaMalinga eGreytown. Ngimi lapha phambi kwenu bazalwane ngizobonga uNkulunkulu, ngidlulisa ukumbonga kakhulu imisebenzi asengenzele yona. Bazalwane nginekhaya, umuzi wami ole eNkandla, kade kungakheki. Ngithake ngikufakaze lokho uNkulunkulu ukuthi ungenzele umusa kakhulu ngakho. Ngesikhathi isithengiwe yonke imaterial isila. Kwavele kwangabe satholakala nomakhi ekade ethi uzokwakhaleni. Ihlabathi alangafika, sekukhona konke. Ake ngathatha umkhosi, ngene emkhosini. Elokhu eshilo baba ekhaya wathi nje cha, khona inkinga ekhona la. Ngathula ngoba ngibona ukuthi uzovele esukume ehambe eyokuzwa ethi ngisayozwa kubantu ngoba umuntu ongakhulu. Ahambe bazalwane ngiyuthatha umkhosi bazalwane ngibe semkhulekeni ngikhuleke. Hayi, kusihambe izinto vele kugula ingane futhi ngazo lezo nsuku. Ngisaqeda ukuphuma khona emkhulekeni. Ngithe makugula ingane afone ugogo ohlala nayo. Ingane yakhe umnyeni wami ezalwa omunye untombazane. Athi ke njengamanje sekugula ingane kufona ugogo iwili yakhihliza amagwibu. Hayi bese ngithi mina ngicela ke sikhuleke athi omunye ugogo ake esikhonza naye athi ake kukhulekweni. Ngikhulekele lesi simo. Kwakhulekwa bazalwane kwakhulekwa emveni kwalokho ingane kwanqamuka indaba yokuwa ngoba ibisiwa njalo. Kuthe jika lapho emva kwalowo mkhuleko loyo kukhulekile ngisakhona emkhosini ekukhulekwa. Kwavele izinto zavuleleka. Wafona umnikazi wetruck wathi itruck iseli right. Waliletha ihlabathi. Kwaqhamuka umakhi. Watholakala efonini umakhi. Weza wathi engathola singamtshela noma isiphi isikhathi okufanele azoqala ngaso. Nangempela atshele ukuthi hayi yonke into ise right. Kwavela wafika umakhi wazokwakha manje kube isonto elilodwa akha. Indlu iphelile kunamhlanje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane kuningi engamfakazela ngakho imisebenzi asesenzele yona ngekhaya lezwi. Ngoba ngisho umnyeni wami bengafuni ukuthi indaba okukhuleka ethi akayiboni indaba yokusebenza kaNkulunkulu uthi umsiza ngakho. Wathi kodwa njengamanje sengiyakholwa ukuthi uNkulunkulu umthandazo uyasebenza. Ngimbonga uNkulunkulu bazalwane ngakho konke lokho ngoba ngisho ukukhulekwa ukukhuleka ngimangabe ngithi ndasikhulekeni siguqe sekuyena ushokuqala ethi hayibo sekuyisikhathi sokukhuleka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngakho konke asesenzele kona ngekhaya lezwi. Usifundise okuningi, usifundise okuningi ngivuleka amehlo. Yazi ngisho namanje abantwana udokotela njengamanje angisajwayele ukuya kudokotela. Bayaphila konke ku right. Ngisho umuthi ngiyabuka nje kade ngibuka nje emakhabatheni ngithi hawu akho ngisho umuthi owodwa nje senginawo njengamanje ade ngingahlali ngaphandle komuthi omkhuhlane ukuthi ingane mayike yathi nje bese kuba umuthi omkhuhlane. Njengamanje sevele isho kahle nje ingane ithi mama asikhuleke. Sivele sikhuleke uNkulunkulu asenzele umusa bazalwane uyizwe ingane ithi sengi right. Konke nje kuyenzeka bazalwane ngomkhuleko wabaseRoma. uNkulunkulu usithwele wayeyazi lemfihlo engaka uNkulunkulu akayibekile esiphuzile ukuyithola ngisho ngithi kaze ngangihlelephi Nkosi yami ngingatholi konke lokho. Ngihamba ngena ngiphuma ngena kodwa uNkulunkulu emuhle waze wangizuza wanginika uthule wangivezela uthule wangifaka ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngathola abazalwane kwakuhle kwa right. Ngayibuka lento athi hawu kade baningi abantu ade bekhona lekhaya lezwi khona le Greytown ngingazi kodwa kwamnandi nje kumnandi bazalwane sibaningi kumnandi kuhle siyazwana nje abantwana bakaNkulunkulu konke nje uyababona ukuthi baphethe ubungcwele.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngekhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi.